Mbukeli kubingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokusokhela ake sibheke nazo ezinohlonze emini nje. Sekuhlonzwe idumbu zabantu abangama-36 abaphangalala engozini yebhasi eBhlohweni ngaphandle kwaseMukupane eLimpopo ngempelasonto yePhasika. Inkantolo ephakeme yaseThekwini kulindeleke ukuthi ikhiphe isinqumo ngomsombuluko odabeni oluthinta ukusetshenziswa kwegama kanye nophawu lomkhonto wesizwe. Sekuhlonzwe izidumbu zabantu abangama-36 abaphangalala engozini yebhasi eBhlohweni iMamatlaka ngaphandle kwaseMukupane ngempelasonto yePhasika. Lokhu kwenza isibalo sezidumbu esezihlonziwe zibe ngama-42. Ingozi yenzeka ngesikhathi ibhasi elalithwele abantu abangabokudabuka eBotswana lapha phalaza eBhlohweni laphonseka eMhosheni. Leli bhasi laqhamuka amalangabi lashala ngqonqa kwathi nabagibeli basha baze bangabonakala ukuthi bangobani. Kubikwa ukuthi abagibeli babedabuka eBotswana belibangise esontweni iZCC eMoriya emkhosini wePhasika. Ngeshwa-ke azange bafike kulomkhosi njengoba baphangalala bonke kwasinda ngokulambisa intombazanyana eneminyaka eyisishiyagalombili ubudala eyaphuthunyiswa esibhedlela. Le ntombazanyana kubikwa ukuthi yayihamba noninakhulu naye okwamenela kule ngozi enyantisa igazi. Ezinsukwini ezimbadlwana kwenzeke ingozi okwengamele ezempilo eLimpopo udokotela uPhophi Ramathuba wadalula ukuthi izidumbu eziyisishiyagalombili ezabe sezikulungele ukuthi zigoduswe. Emveni kwalokho-ke kwabe sekuqhubeka uhlelo lokuhlola izidumbu ezazisele njengoba zasha zaba ngumlotha. Muva nje kuphinde kwahlonzwa ezinye izidumbu ezingama-36 nokwenza-ke ukuthi isibalo sezidumbu esezihlonziwe sibe ngama-42. Isinqumo eceleni lombango wegama elithi umkhonto wesizwe kulindeleke ukuthi sethulwe ngomsombuluko enkantolo ephakeme ehlele eThekwini. Lokhu kuzemva ukuthi iqembu elibusayo iANC lamangalela iqembu umkhonto wesizwe ngokusebenzisa leli gama kanye nophawu lomkhonto. iANC khala ngokuthi igama umkhonto wesizwe liyingxenye emqoka yomlando wayo kanye nophiko lwayo lwezempi isikhathi esingaphezu kweminyaka engama-30. Phezu kwalokho-ke ithi lokhu kungase kudidisa abavoti okhethweni ngelithi abavoti bayoqagula ukuthi MK isebenza ngokubambisana neANC. iANC ifuna inkantolo inqabele iMK ukusebenzisa leli gama kanye nophawu lomkhonto. Kwenzeka konke lokhu nje igama elithi umkhonto wesizwe selibhaliswe ngaphansi kweqembu elibusayo iANC. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi ngesikhathi bememezela ukuthi bazokwethula umqulo wezethembiso zokhetho enkundleni Moses Mabhida, amaqembu amaningi nawo agijima afuna ukusebenzisa le nkundla. uMalema ukusho lokhu ngesikhathi ekhuluma nabezindaba ngenqubekela phambili yeqembu ngomkhankaso wokhetho eSandton eGoli. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi ngesikhathi bethula umqulo wezethembiso zokhetho enkundleni iMoses Mabhida banquma ukuthi bafuna abantu bakwaZulu-Natal kuphela. We need to go and break the new ground. But the EFF's inspiration was necessarily inspired by 2021 where EFF got more than 330,000 unexpected votes. And we took that as a loud whispering by the KZN people who were saying we are ready for the EFF. Uthi baphume ngobuningi ukungena umuzi nomuzi ukuyokhankasa kanti futhi bahamba phambili ukubeka izinqwembe zokukhankasa. We are the best in the distribution of posters in South Africa. No one comes close to us. Why? We use our own structures. So we've got a team in each town, in every ward, called postering team. Leli qembu lithi sezizobonakala komabonakude nasemaphepheni izikhangiso zalo. We have a television advert that will launch soon, I think beginning of May. We're just waiting for ICASA to make allocations. We have a radio advert. We've got adverts in the newspapers.
Lizobamba-ke irali mhla zingama-25 kuNhlaba enkundleni iPeter Mokaba eLimpopo. Abangenele ukhetho ngokuzimela abakholelwa ekutheni bakulungele ukumela imiphakathi ePhalamende nasezishayamthetho zezifundazwe. Laba abangenele ukhetho ngokuzimela abayishumi nomuvo bakhankasela ukhetho oluzokuba mhla zingama-29 kuNhlaba. uLouis Liebenberg oneminyaka engama-59 ubudala ongenele ukhetho ngokuyimela uzovela kwabavotelwa eGauteng naseFree State. Ukholelwa kakhulu ekwenziweni kweinguquko kwezomnotho nasekubuyiselweni kwengcebo izimbiwa zezwe kubantu bayo. There are certain things that rural communities and that our communities itself can take care of, and that is our minerals in our area. We know what the minerals in our area is. Anele Mda ungemusha kwezombusazwe naye ugaqela isikhundla ePhalamende wake wasebenza njengelungu leCope ePhalamende. Lona owayengumholi wophiko lwentsha lwe-ANC wethule umqulu wakhe wezethembiso zokhetho eConstitutional Hill. Lo mqulu ubugxile ebulungisweni bokulingana kwabantu eqinisekiseni ukuthi kuba namathuba omsebenzi entsheni engasebenzi nakubantu abakhubazekile. Ukholelwe ekutheni amaqembu ezombusazwe awanakho ukufunwa abantu bakuleli. If the corrections of the past are not offending anyone, it means we're not doing anything. And if the people that designed this system to be how it has been up until now, they are happy with how it is. Kusenjalo ishoshovu Zaki Ahmad uthula umqulu wakhe wezethembiso zokhetho ngempela sonto edlule Western Cape. Uthume ngangena ePhalamende emva kokhetho engathanda ukuba mdibi munye nekomiti elibhekela ukusebenza kwemali ukuze kuzoba nobulungiswa kuhulumeni nakwezinye ikhungo. We cannot fix SASSA for colored people only. We cannot fix ESCOM for black African people only. We have to fix it together. And what I believe we must firmly do. Laba bangenela ukhetho kanye nabanye abayishiyagalombili bazoba nomsebenzi omkhulu okwenza ukuthi bethenjwe ngabantu abavotayo ababalelwa ku-27 million ukuthi bazowenza ngendlela umsebenzi. I-Action SA ithi izoqeda ngenkampani zangaphandle eziqokela ukuqasha izisebenzi uma ingangena emandleni. Ogaqele somndunankulu esifundazweni KwaZulu-Natal uZwakele Mngcango wethule inkulumo ebhekiswe kubalandeli beqembu eThekwini izolo. Iqembu Action SA ithi ifuna ukuthola ingxenye enkulu yamavoti esifundazweni KwaZulu-Natal okhethweni oluzayo. Ithi uhulumeni uyahluleka ukuvikela amalungelo abasebenzi. Leli qembu ligxeka uhulumeni ngokuqashwa kwezinkampani zangaphandle ukuthi zenze umsebenzi kahulumeni nokuholela ekutheni izisebenzi zixhashazwe kulezi nkampani. NSA ikubeke phambili ukuthi kumele kwenziwe uhlelo oqasha abantu ngaphakathi ikakhulukazi la abahlukunyezwa kakhulu amakampani zayimele. Abahambele lo mhlangano bacele iqembu ukuthi lilekelele ukuqanda ukuxhashazwa kwezisebenzi emsebenzini. Lithemba ngayo ngoba ikakhulu emsebenzini wethu we-security sibonile ubaba Mashaba eGoli ukwazile uku-insourca ama-security. So siyacela ukuthi i-Action SA akasilekelele singabasebenzi bonogada. I-Action SA ithi umengameli weqembu Herman Mashaba akafikanga lo mcimbi ngoba odokotela bemaluleke ukuthi aphumule ngemuva kokugula ngoLwesine. Londi Khatebe, SABC News, eThekwini. Umholi weqembu Build One South Africa uMusmaimane usethathe umkhankaso wakhe wokhetho wawubhekisa eFree State njengoba onke amaqembu ezombusazwe nalabo abangenele ukhetho beqhubeka nokuvukuza abalandeli njengoba kuyekusele izinsuku ezingama-40 ngaphambi kokhetho. Ekufikeni kwakhe eFree State uMaimane uqale ngohlelo lokuyokwethula iqembu kubaholi bomdabu njengoba ehambele ebukhosini baseBarolong Boseleka. Unethemba elikhulu ngokuthi bazothola ukwesekwa okwenele kule ndawo njengoba beqhubha nohlelo lokungena umuzi nomuzi. We have come today in Thaba Nchu with the candidates that come from this community to be able to meet the community and share our vision of making sure there's a job in every home. uMaimane uphinde wachaza nangeinhloso zeqembu lakhe ngokubuyiswa kozinzo lomnotho kulomphakathi waseThaba Nchu. As Thaba Nchu historically used to be where there are factories, there's development. Now all of that has ceased. We've got to work to bring that back to ensure that jobs are created here.
Abalandeli beBuild One SA kule ndawo bathi bafuna ukubona uguquko ngokuthuthukiswa nokuvuselelwa kabusha kwendawo yabo lapha eFree State. Mbukeli sathi qhu etolo kanti masibuya sizokuphathela udaba luthi we remain undaunted. We will go to the highest court in the land to make sure that we demonstrate that we will not be bullied and intimidated by anybody. Isichithwe njengengekho emthethweni inkontileka yamabhiliyoni amahlanu amarandi ebiphakathi kwenkampani iThuja Capital kosamabhizinisi uSolwazi Mthunzi Mdwaba kanye nesikhwama sabangasebenzi UIF. Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi sekuhlonzwe izidumbu zabantu abangama-36 abapha ngalale ngozini yebhasi eBlowheni ngaphandle kwaseMukupane eLimpopo ngempela sonto yephasika. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Inkantolo ephakeme yaseGauteng ehlezi ePitoli isichithe njengengekho emthethweni inkontileka yamabhiliyoni amahlanu amarandi ebiphakathi kwenkampani iThuja Capital kasamabhizinisi uSolwazi Mthunzi Mdwaba kanye nesikhwama sabangasebenzi ke-UIF. Ijaji uYapi Maritsi noyijaji elibambile kulolu daba uyalele umnikazi uMdwaba ukuthi ayeke ukukhuluma insolo zenkohlakalo ngongqongqoshe wezisebenzi uThulas Nxesi ngelithi udicilela phansi isithunzi sakhe. UNxesi wanikele enkantolo ngolwezi inyakenye ukuze kuhoxiswe inkontileka kaMdwaba. uMdwaba uthi uzodlulisa ke lesi sinqumo. Of course, when we walked out of court the last time, we knew that we would have to now have to appeal. It's the only way this can be dealt with. And we remain undaunted. We will go to the highest court in the land to make sure that we demonstrate that we will not be bullied and intimidated by anybody. In respect of where to from here, the minister is actually preparing to file a defamation application for all the defamatory remarks that Mthunzi has done in his campaign to destroy the minister's name, his integrity, and his career. So that will be the next step for the minister. Ungoti wezokuthathwa kolibofuzo usayitshena uMondli Tsiye utshele inkantolo ukuthi umsolo wesithathu umthobisi Mncube wakhombisa ukumangala ngesikhathi kuzothatha ulibofuzo kuye mayelana necala lokubulawa kaSenzo Meyiwa. Usayitshena uTsiye wethule ubufakazi enkantolo ephakeme esePitoli kwelokusocongwa kanozinto bafana neOrlando Pirates uSenzo Meyiwa. Usayitshena uMondli Tsiye utshele inkantolo ukuthi bengakaqali nje nomsebenzi abeze ngawo umsolo wesithathu umthobisi Mncube wakhombisa ukumangala ngamazwi akhe lapho athi khona leli cala selibuyile futhi. Lamazwi ke ahumsheka ngokuthi wabe nolwazi ngokusocongwa kaSenzo Meyiwa. While she read the case number out to me, it came to both our surprise that the suspect that I mentioned, Mr. Mncube, said before we can even say anything, hey, is this case again? I found, you know, he said in Zulu to say, "Awule case ibuyile futhi kanti le case I found." Usayitshena uTsiye uphinde wabalula ukuthi uMncube akazange khononde futhi akazange asatshiswe ukuze kuthathwe ulibofuzo kuye. There was no any complaint or any threat from the suspect or any injury as we were in presence of the head of the prison and the team that Brigadier Gininda came with. uTsiye udaluleni ukuthi bathatha ulibofuzo nakumsolo wesine uMthokoziseni Maphisa naye ke wakhombisa ukusebenzisana nabo. We introduced ourselves as police officer to Mr. Maphisa, and then reasons were stated why we were there, and then he did not make any comment or refuse based on the reasons that were said why we were there. I had to start with the process of collecting a DNA.
Emva kwalokhu abameli babamangalelwa babese bepheka ngembuzo uTsiye mayelana nobufakazi bakhe. My response to Sizolalela ngolunye usuku isicelo swayengumvikelo omphakathi uadvocate uBusisiwe Mkhwebane sokukhokhelwa imhlomulo kanye nempesheni yezigidi zamarandi ngemva kokuthi sisuswe ohlwini lamacala aphuthumayo. Kulalelwe isicelo somvikelo omphakathi owakhishwe esikhundleni uadvocate Busisiwe Mkhwebane sokufuna imhlomulo yakhe yempesheni. Kugcine ngabanga khona ukuvumelana phakathi kommeli wakhe kanye nehhovisi lomvikeli nokusho ukuthi inkantolo yiyo esizonquma kulolu daba. It is against this backdrop that I hold the prima facie view that the dispute between the parties needs to be adjudicated and determined having regard to the totality of the evidence that needs to be placed before this court. Ummeli kaMkhwebane uthi ihhovisi alikaze lisilandelele isicelo sakhe. Instead of being given a record, we are given something called an answering affidavit and a condonation notice. Ummeli wehhovisi ukhale ngesikhathi abasinikeziwe ukuphendula. The first question is, did the applicant formulate reasonable time frames? Now, is it your case that it was not reasonable? Absolutely not. If we examine that at paragraph 11. Emva kokulalela izethulo zombili inkantolo enqume ukuthi lolu daba kufanele lususwe ohlwini lwezicelo eziphuthumayo liphinde liqulwe ngolunye usuku olusazomenyezelwa. Ungqongqoshe omnyango wezokuthutha uthi uhlelo lokusebenza kwezitimela yilona oluzoba umgogodlo oqinile wezokuthutha eNingizimu Afrika maduzane. Ungqongqoshe uSindisiwe Chikunga, usihlalo webhodi lePrasa kanye namalungu ekomiti lasePhalamende elibhekele ezokuthutha ekseni namhlanje bahambele isiteshi sesitimela saseNansfield eSoweto okungezinye ezisanda kuvulwa kabusha emva kwesikhathi eside kakhulu zingasebenzi. Ukuvulwa kwabusha kokusebenza kolayini kanye neziteshi zezitimela obese kuphele iminyaka ongasebenzi kuzokwethula emahlombe umthwalo kubagibeli abathembele kakhulu ezitimeleni. Abagibeli besitimela esiteshini salapha eNansfield bakhokha nje kuphela u750 ngethikithi elibathatha libabeke edolobheni eGoli nokuyimali encane kakhulu maqhathaniswa namatekisi kanye namabhasi. Since the recovery of the Nansfield line, this service alone is making over 1,000 passenger trips per day. Though we are not where we should be, this marks a significant improvement and illustrates the demand for the service. It also tells the story that people are gradually choosing rail as preferred mode of transport. Usihlalo owengamele ibhodi lePrasa okuyisikhungo esibhekele ukusebenza kaloliwe uthi iPrasa isikwazile ukubuyisa olayini bezitimela abangama-31 kuzwelonke. Now we are riding on Isitimela Sabantu, brand new trains which are made in Gibela in South Africa. And I think we're very proud that we're able to open the line. So we just, as the Board of Control, we are doing an oversight visit. What that actually means is that we roll out, the management rolls out the plans of recovering, and then we come and we have a look and participate and understand how far the work has gone. Abebhodi lePrasa bathi maduzane kuzovolwa nolayini abaningi bezitimela abangakabuyeli emgudwini yokusebenza eWestern Cape kanye naKwaZulu Natal. Izakhamuzi zasemkhanyakude enyakatho yaKwaZulu Natal zithi sesiphelelwe ithemba kuhulumeni wakuleli ngemva kweminyaka eminingi uhulumeni ehluleka ukufeza izethembiso. Lena imizwa yeningi lezakhamuzi zaseJozini ngaphansi kwesifunda umkhanyakude. Ekubalweni kwabantu kwakamumva isifunda sasemkhanyakude okuyindawo engamakhaya sinabantu abangaphezudlwana kuka700,000. Sekuyiminyaka ukutholakala kwamanzi okuphuza kuyinkinga enkulu kule ndawo nakuba iseduze nedamu laseJozini. Sika khona bemseleni kufa izinja kufa imbongolo kufa abantu abasuke befelela emseleni yonke into ongayicabanga nje udoti esuka ikhona la kulamanzi asuka aya emakhathini farming nasemjini farming ngoba kuyalinywa lapha. Okunye okukhathaza amalungu omphakathi ubugebengu kusukela entshontshweni nasekushushumbiseni izimoto ukuwela imingcele eMozambique naseSwatini kuya ekugqekezweni kwezindlu ukuthumba nokubulala. Kodwa abantu abazigebengu kangcono yithi esihlala endaweni uma amaphoyisa angasebenza odwa azohluleka. Siyafisa ukuthi uhulumeni asenze sibe into eyodwa namaphoyisa akhe
awasuka watshalile la endaweni. Izikhulu zesifunda uMkhanyakude zithi uyaqhubeka umsebenzi wokuhlinzeka imiphakathi ngamanzi ahlanzekile. Kodwa kwaba nama delays kulayini osuka oThobothini ubheke kulayini obheke eMbazwana. Manje lamapipe ke kwathola ukuthi iningi lawo sasiwathenga ngo2012 2013 ahleli la awasebenzi. Umdaka uthi kuzovulwa isiteshi samaphoyisa ngenyanga ezayo ukuze kuliswane nobugebengu. Ngingunonhlakani Phamagwaza ezindabeni ze-SABC eMkhanyakude. Owengamele zokuthutha eGauteng uKidiboni Dialetlabela uthi esinye sezixazululo esingaba khona enhlanganweni ezimbili zamatekisi iWATA kanye neNanduwe eSoweto ukuhoxisa imvume zazo zokusebenza bese kuba nezingxoxo phakathi kwalezi inhlangano. Izakhamuzi zaseSoweto ziphume ngobuningi bazo zizolalela impendulo kowengamele zokuthutha eGauteng. Izakhamuzi zikhathazekile ngesimo sazo sokuphepha kulandela udlame lwamatekisi lombango wemizila phakathi kwezinhlangano iWATA neNanduwe. Most of the time when we go out we see these people with guns outside and you don't even know when is the killing day because sometimes you see bodies on the road when you go to work, so it's very scary. The government didn't have any solutions, but now we are here to fight for the solutions that is going to be permanent and make us safe for all of us as Sowetans. Owengamele zokuthutha uthi bazozama ngazo zonke izindlela ukuthi kube nozinzo phakathi kwezinhlangano. The stakeholders that we met earlier, they are saying collapse Nanduwe, collapse WATA, collapse the routes, and collapse the permits, and make sure that we have one association, one permit, and both of them working on the routes as per the operating licenses. Sekujutshwe ithimba lezomthetho ukuze liqaphe isimo. Government must govern, and that's why we have law enforcement agencies working here where the conflict is on a daily basis. Bayishumi nesikhombisa abantu asebeboshiwe ngecala lokuphehla udlame. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Mbukeli sizibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini kuze kube ngokuzayo usale kahle.